ngasepenini. Impilo enzima la ngaphandle wabantu abaningi, akengiqinisa kakhulu ngapha ngasepenini, akengiqinisa kakhulu ngapha ngasencwadini, akengiqinisa kakhulu ngapha ngasepenini. Mina ngenxa yokuthi angifundanga, mina ngikhule eThekwini. Dlala amandiya mina ngenxa yokuthi angifundanga, mina ngikhule eThekwini. Dlala amandiya mina ngenxa yokuthi angifundanga. Ingakho ngithi mina-ke bobhuti abancane, ingakho ngithi mina-ke bosisi abancane, ingakho ngithi mina-ke bobhuti abancane, ingakho ngithi mina-ke bobodade abancane, ingakho ngithi mina-ke bosisi abancane, ingakho ngithi mina-ke bobhuti abancane, ingakho ngithi mina-ke bosisi abancane. Amashiya abantu khithi malathi uthoko mthiliba phansi basezebela wabaye nefulumeza manje fuqede ifini. Zimerusha zimezobhaqa mayitsoko gcima igqeza bheka lemanga lapho afane mekhona yathi ledlula ngathi babhemsile. Ngithe ngiqhamuka olude bathi abathini bathi waceza isigoda bengibela khona ngiphuza imfolo zemnyama ngibona ngimnyama ngiyijena nje. Ngihlalele nje lapha eSilver River Studio ngithe nemfuze bomvu mfoko amacingwane uyachophachopa nje. Ngithe kunjalo ntaka zamashiya ukubuka kanjalo kubhasikide imfuze bomvu kathi liyathokoza ibandla lapha ngaphandle. Mina ngenxa yokuthi angifundanga, mina ngikhule eThekwini. Dlala amandiya mina ngenxa yokuthi angifundanga, mina ngikhule eThekwini. Dlala amandiya mina ngenxa yokuthi angifundanga. Nawe muthanda ukufunda, abafundile baphila kahle wentanani. Nawe uthanda ukufunda, nawe uthanda ukufunda, nawe sithanda isikole. Ingakho ngithi mina-ke bobhuti abancane, ingakho ngithi mina-ke